Abasebenzi kwisibhedlele iKing eThekwini bamemelela ukuba kuvalwe indawo yoqhaqho engundoqo kwesi sibhedlele emva kokuba abasebenzi abahlanu kusithwa bafunyenwe benetsholongwane yecorona kwiveki ephelileyo. Iisxeko saseThekwini siphakathi kweengingqi ezichatshazelwe kanobom yilentsholongwane. Labahlengikazi bathi bafuna ukuvikeleka futhi sebekhathele ukusebenza ngaphansi kwesimo esibucayi. Kuthiwa ke isisebenzi ezinhlanu zakulesibhedlela zitholwe ukuthi zihaqwe igciwane iCovid-19. Izinyunyane zisola abaphathi besibhedlela ngokungayikhathaleli impilo yabahlengikazi. eThekwini sinenkinga, ePhoenix bekunenkinga efanayo, eMshiyeni kwakunenkinga efanayo. Kunama guidelines abafuna ukuthi bawalandele. Thina njengo PSA ngeke sikuvumele ukuthi abasebenzi bazose uma befuna ukuthi basebenze. Sebengaphezulu kwezikulungwane ezingama-24,400 abantu abanegciwane iCoronavirus KwaZulu-Natal, kanti sekudlule emhlabeni abangaphezulu kwama-50 kulesifundazwe. Abahamba ukwarantinwa, ayivalwe theater, akutesta wonke umuntu oseKing eDward. Abasebenzi baseKing basetheater abahambe bayokwarantinwa u14 days. Umnyango wezempilo esifundazweni awuzange uphawule ngalolu daba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.